sisebenzisa ney'nkamu zokukhanya mfowethu, sisebenzise ney'nkamu zenhlanhla ngoba phela isikhafulo sakho kufanele sibe nenhlanhla uma sifinyelela kuyena sikwazi ukuthi simthwebule abuye naye aze ngakuwena. Mfowethu ziningi izinto esiy'hlanganisayo ngoba mengibala iy'nkambi engiy'hlanganisayo uma ubukisisa kuleya video esasiyenzile ekuqaleni mhlawumbe iy'nkambi ey'cishe ifike ku-30 mfowethu engiy'hlanganisile. Yingakho-ke mfowethu kungeke angabuyi mfethu asikeji lapha mfethu and ukhumbule ukuthi sibambelele into eyenza ukuthi usisi kube uyena athandana naye kuphela sifake nomqala wofudu lapha mfethu ukhumbule ukuthi ufudu uma ungathi uyalihlokolola ubuyela ngaphakathi so naye meyongena emgodini angaphilongi kuona ipipi lizofika alinyuke libuyele emuva mfethu kube ngathi liyagodola mfethu. Sithakile ngeinto eziningi sacupha mfethu sicuphile nje mfethu ngeinto eziningi kulesa sibambelelo so umuntu umeke wazama ukulala nomuntu wakho either ngena kuma period noma phathwe isisu noma vele abe umuntu ongavukelwa. Nina bakashana kambenzi yapho zomlazanga ameva nina bendlondle no phaphe ekhanda enhla nasezantsi efundazweni zezonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele sithobeke sibingelele kakhulu abantu ababalandeli bohlelo nabantu abasinikeza uthando mahlanga emgwaqeni nanganza kwethu hlale nazi nje ningabe sabuza ukuthi asithanda sicha ngiyanithanda vele so asibambe lapha sikalo siqhubeka siya kude siyabonga kakhulu uthando nesikhombisa lona qhubeka kanje khona manje nje umama ongiphe u50 sahamba sika 50 ngathi hawu abona next time ufuna ukubona abantu bengipha nje 1000 kuyale kodwa akunankinga phela 100 ngawuletha siyabonga kakhulu asikele ohlelweni lethu ke namhlanje la kunane sihambele sethu sithe asize nobufakazi ngalo baba esihamba naye kuthiwa ubaba uNgcobo siyazi ke ukuthi ezinto eziningi thina sifuna ukuyikhuluma ngqo ngabantu ababanikazi bazo ngoba asifuna ukupheka sipheka into ikhandwe yithina sidayisa umuntu asidayisa umuntu thina senza lento umuntu ayenzayo exactly njengoba injalo asibingelele mapholo baqala kanjani ba mfethu othi ngiye ngikhiphe nje umqhele mfethu ubeke eceleni ngikunikeze isani yokuhlonipha mfethu ngikuthulela isigqoko mfethu ngomsebenzi wakho ngane yakwethu mfethu mokukhona abantu mfethu mokuthiwa ithalente banalo kodwa kuzibeka owazi ukuthi uNkulunkulu usuke kubekele enye into enkulu ngoba mhla usuthola iopportunity ukuthi uthole ukungena ku-TV mfethu ushaye lezi zinto lezi zamaciko ethu esintu hayi kuyoba phezulu mfethu ngendlela oyibamba ngakhona mfethu ipresentation yesintu ayishaya mfethu iBlack Life mfethu ithola igolide ngawo sabonga kakhulu mfethu asibonge nanokuthi ufike nje la uzohlala nathi isikhathi esingaka siyazi ukuthi umuntu obusy kodwa uyakwazi uthatha iflight uphuthume eThekwini make sashaya ikhwele sacela ukuthi usondele mhlambe akubalekile ngawe mhlawumbe ufisa abantu bakwazi ngaphambi kokuthi sidedele usisi ikuphi abathi abantu cha sifuna ukwazi lokho ngobaba uNgcobo. Alright mina into engijabulisayo ukuthi usisi uthe naye cha akathatha ithuba lakhe lokuthi eze la ekhaya azo esho testimony yakhe baningi abantu abajwayele ukuthi bangineza ama testimony kodwa ke kuyangijabulisa ukuthi usisi azoyisholo yena ngoba ebona ukuthi ngimenzela umsebenzi omkhulu mfowethu before nje umuntu azathenge la ekhaya kumina mfowethu sichaka ngiye ngithi ke akathathe le number le iyona number yami lela ayibukisise iqala ngo063 so leyo number leyo yami it's 065 it's 065 ibhaliwe nje lapha phansi yabo so leyo number leyo bakwethu inumber engasho ukuthi uzocela kuyona ama testimony usho ukuthi bengikhulu bengisacela nje ukubona ama testimony akho before ngithenga amakhambi ungathenga amakhambi ungabonanga ama testimony ungathenga amakhambi ungatholanga enambeni yami uwabona ama testimony ngoba kunabanye abantu uthola ukuthi mfowethu bafuna ukuzenza mina mhlawumbe kwamanye ama platform yabo leyo nto le ngoba phela sengigcine sengumuntu osabalalayo uthola ukuthi lapha ku TikTok umuntu usesebenzisa igama lami umuntu usezama ukuzenza mina ngeke ngayithola inkinga ecishe ibe kanjalo mfethu so ngifuna nje ukuthi ke uma ulapha wena ubuka usho ukuthi ke mkhulu bengisacela nje ukuzwa ivoice yakho kuqala abasebenzi bami bazongifonela basenze conference call uzwe nawe ivoice yami bese emva lokho kuyima uthenga mina mfethu ngifuna nje ukuthi before uthenga uqala ukucela ama testimony and then ke sesingadedela ukuthi usisike mfethu asho afuna ukusho okunye futhi ngifuna ukudlulisa ukuthi thina aswadayisa amakhambi sinyanga nginyanga igedla elingawadayisa amakhambi kwabantu sengakhetha ukuthi kube ukuthi ngenza special ukhipha 250
bese emva lapho uyawukhunga umuthi ngalo 250 ukuthi uthole inkambi mhlawumbe ziko 3000 zo 4000 uzowabona nje nawe amakhambi engiwakhiphayo ukuthi it's worth 4000 or 3000 but ukhipha 250 ukuthi ukwazi ukuthi uwathole wonke ngoba ngisuke ngenzela ukuthi isandla sogogo namakhehla sikwazi ukuthinta wonke umuntu ibe affordable yonke into engiyenzayo kuwo wonke umuntu Mfowethu sibingelele sawubona Siyabonga phela njani? Sikhona ngisafuna nje ukudalula igama ngoba uyifihlile lento ekuwe. Kodwa ke uthe mawufika la wathi khona udaba nawe uthi uze ngalo uzolidalula ubufakazi kahle kahle ngomsebenzi owenzekile. Siqalele estoreni sakho nesizwe kwakwenzakaleni uze kufike la osonqobe khona. Yeah, mina ngikhule emakhaya ngisafunda isikole ngathola ubhuti. Sasithandana naye. Sasaqeda isikole saba nengane eziwu3 naye. Saza la eThekwini. Asifika la eThekwini saqala nje izinto zezabamnandi ingane egcina nje esibili sitho sesila eThekwini oqala sitho sasafunda emakhaya isikole. Okay. Yeah, mase sifunda emakhaya bese saza la eThekwini safike sahlala kahle kwamnandi yonke into. Kwathi uma kuhamba isikhathi ngabona seqala sengijike senezitayela nje engasazi understand. Kanti shoot bese ethola omunye umuntu. Wase uyangilahla ke. Wathola usisi wa-Eastern Cape. Shothi nolo sisi wangigadla ngayo ke. Kwagcina sesihlukana engasangibhekisho ngibheka wangishiya kanjalo wahamba ngisho ngokuba even emakhaya umndeni noma ungikhulumisa ngikhulumisa ngenxa ukuthi ngachoose ukuhamba naye. Washuthi umfana. Yeah. Sis nabafana okay. Ngachoose umfana ukuhamba naye ekhaya obhuti bami nje asibhekani ngoba ngangimthanda ngenxa ngangithi mhlabe umuntu ubambo lwami. Yeah. Kodwa ngathiwa kakhulu masengifika eThekwini sengijikela esehamba nabanye abantu. Jikela obama. Yebo ngoba wagcina le ntombazane esethana nawe wagcina senengane eziwu2 naye. Uyashasha lo mbhelo. Uyashasha kakhulu. All right. So la eThekwini usendize nomunye usisi sebenengane embili. Isikhathi esingakanani uhleli wedwa nje engekho eduze ubuzizwa kanjani? Hayi so uphelile 8 years ngihleli ngedwa and bekubhlungu ngoba ngithe ngiyazama ukuqhwana impilo kodwa ngiyabona ukuthi ngiyehluleka ngidinga yena njengobaba wengane zami. Yeah. Wagcina wenze njani ke sisixoxa? Ngagcina sengizama phela ngihamba inyanga ngithi ngizame uthakathi. Cha ngiyathakathi. Hayi sisishona wawuthakathi. Ngizama phela ukuthola izinto zokukhwifa nezichitho kubantu bangiyalela nala ku Facebook ngithi ngiyabheka ngithola inyanga ngikhokhe ngizame ngiboleke imali ngizame kodwa nje ngibone ayingabuyi engezwa umshini nje engenzeki lutho. Yeah. So egcineni kwagcina kuhlangene uhlangana kanjani nale ndoda osuzoyibonga namhlanje? Ngagcina ubaba ngibuka nakhe nje ama-video yakhe nje wangibona nje kanje ngala ngabuka i-video enje e-advertiser ngase ngixhumana naye ngase ngithola usizo lakhe ayi cha bandla angifuqama ungisiza kakhulu shem ngoba ngaqale ngihamba waqala wangibiza ngisakuyena wangilungisela wangihambisa emfuleni wangigeza wangitshela ukuthi ngempela le ntombazane inkulu into ade ngenze yona bengelula indoda iphinde ibuyele kumina wangisiza kakhulu shem wanginika nezinto ke nezibambelelo ke ngoba ngithe mase ngibona sengiqeda ukuhlala nobhuti uNcobo ngambona ubhuti seqala ungibhalele sengiWhatsApp engifonela ngabona ukuthi cha ubhuti uyasebenza kakhulu. Ngiyabuya. Yeah. Kusho ukuthi manje usunethezekile uhleli kahle nomuntu wakho niyaqhubeka niyathandana kubaba wengane zakho ezintathu. Yeah, usebuyele kumina lo usemlahlile ngoba ubaba uNcobo sengisizile ngoba uNcobo kunene sibambelele ukuthi angiyaphinde ebheke emuva sizobhekana namphambili. Ubhuti. Okay. Ushuthi nje uzobonga la zongcongcoza ukuthi yonke imisebenzi yakhe nezinkambi zakho zikusebenzela. Kakhulu engisebenze ngisize bese kade ngizama lo 8 years bengahleli ngoba ngihleli belo ngizama ngiphinde komunye ngiphinde ngizama umunye umuntu kodwa bengasizakala indawo sengiphuma even uleko omhlabe yalenga ngithi ngiyazama bengalungi lutho nje. Mapholo baphelile abantu besifazane la ngaphandle abanye bakhala ngenyanga ezithi zizobaqhubisa sibageze bagcina sebephaphama emakamereni naso. Kube kubi nje gcine ecaca ukuthi lo muntu lo ufika la eBlack Lives Colours Marathons uthi ngakhulelwa enyangeni ngithi ngiyogeza kanti ibuka okuma kwakhe lapha emfuleni. So nangu sisukhuluma ukuthi wona bafunda ke yena yedwa uyabasiza nje ngokweqiniso bayasinda ezintweni bayithola into zabo ibuya back. Athina amazwi akho kulokho asekushilo. Mfethu ngiyangijabulisa ukuthi usisi uthatha ithuba lakhe lokuthi azasondele la azokhuluma ngeqiniso engilenzayo kwabantu
akuyena oqala mfethu baningi abantu esengibasizile kodwa-ke ukuthi kube khona umuntu ozokusukuma nje mfethu azokhuluma kuyatshengisa ukuthi naye akafuni ukuthi umsebenzi wobaba mkhulu mfethu uduke. So yes sikhona isikhafulo sala ekhaya mfethu sihlanganisa iy'nyoni ey'hlukahlukene njengephiko logwegwe, uphiko labangqongqozi, uphiko lenqe nekhanda lenqe futhi bese emva kwalokho kube iphiko lesikhova. Zihlukahlukene izinto esizisebenzisayo ngoba sisebenzisa nanonyawo lempangela ngoba ukhumbula ukuthi impangela iyagubhiza izitho into efuna ukuyidla. Sisebenzise futhi-ke ney'nkambi njengodelunina, owozawoza, njengovela bahleke futhi ngoba phela funa ukumuvela futhi nakhona amoyezela abantu umphephetha ephupheni ungabe umuntu ongathi mhlawumbe uza ngobumnyama. Sisebenzisa ney'nkambi zokukhanya mfethu, sisebenzise ney'nkambi zenhlanhla ngoba phela isikhafulo sakho kufanele sibe nenhlanhla uma sifinyelela kuyena sikwazi ukuthi simthwebule abuye naye aze ngakuwena. Mfethu ziningi izinto esiy'hlanganisayo ngoba mengibala iy'nkambi engiy'hlanganisayo uma ubukisisa kuleya video esasiyenzile ekuqaleni mhlawumbe iy'nkambi ey'cishe ifike ku-30 mfethu sengiy'hlanganisile. Yingakho-ke mfethu kungeke angabuyi mfethu asikeji lapha mfethu and ukhumbule ukuthi sibambelele into eyenza ukuthi usisi kube uyena athandana naye kuphela. Sifake nomqala wofudu lapha mfethu, ukhumbule ukuthi ufudu uma ungathi uyalihlokolola ubuyela ngaphakathi. So naye meyongena emgodini angaphilongi kuwona ipipi lizofika alinyuke libuyele emuva mfethu kube ngathi liyagodola mfethu. Sithakile ngey'nto ey'ningi sacupha mfethu, sicuphile nje mfethu ngey'nto ey'ningi kulesa sibambelelo. So umuntu umeke wazama ukulala nomuntu wakho either ungena kuma-period noma aphathwe isisu noma vele abe umuntu ongavukelwa. Umuntu wesifazane nje mhlawumbe umuntu wesilisa ucupha umuntu wakho naye loyo ozothi uzongena ngala livele libuyele emuva. So isebenza both sides mfethu. Right, asibonga kakhulu abantu bayakudinga-ke badinga ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? So mina mfethu-ke ngisebenzele eGoli eSoweto opposite ama-Towers. Kunendawo okuthiwa ise-Paramoli. Paramoli nginendawo yami okuthiwa yiMadam Teresa, ngayiqamba ngaphansi kwegama likagogo. Leyo ndawo leyo mfethu iphinde ibe isigodlo ngaphakathi, iphinde ibe yilonje ngoba mesiqhumisa abantu kufanele siphinde siwashe iy'ngubo zabo abazobe beqhume ngazo mfethu. So nje i-operation nje enhle mfethu yesimanje. Indawo eclean angafika lapha ngiyazi le. Ngeke uze uyitshela ufike enyangeni. Uthi ufika lapha mfethu kunekhofi. Ungabhoquza sho phansi. Mfethu ngikutshela nje ukuthi indawo enhle nami ngangayitshela ukuthi ngizokwazi ukwakha into kanje. Yabona uma usebenzisa ingqondo kanye nedlozi mfethu angifuni uqamba amanga isimangaliso kabi. So nje mfethu ngisebenzele eGoli kwabantu mfethu abafuna ukuthi bakhoriyelwe abahlala la eThekwini ufaka u60 rand or ufaka u110. Lapho u60 rand it's 7 to 9 days, u110 it's 3 to 5 days. Uyayithola into yakho mfethu bese emva lokho ungena egroupini uthola ama instructions. Mawukuthi useGoli mhlawumbe uyanqena uze esigodlweni sithatha iy'moto zethu mahala sami sokudilivela thina mahala emzini wakho ububukela iBlack Life. Ayi mfowethu asibonga kakhulu isithemba ukuthi sophinde sixhumane futhi ngokuzayo sizoxoxa indaba enjengalezi. Akukho kunye mfowethu, nami ngiyajabula mfowethu mesihlezi sibonana mfowethu. Ningakhohlwa-ke njengoba echazile unayo naye channel la mawufuna ukubuka kunye okuthe extra akwazi ukuchaza khona izinto uyibone zonke nje ngaba amakhambi uthi waxova kanjani ukuthi wenza kanjani kuphi mlandele-ke umfana kagogo uMcebo uyamthola nje kwi-YouTube channel yakhe. Asibonga kakhulu ingane zakhe uMcebo umfana kagogo. Yes correct. Umcebo umfana kagogo lapha ku-YouTube uthola yonke into ofuna ukuyazi ngayo. Abuza kuyena nje sesulayini usuyazi ukuthi uze kubani uzofunani ngini kanjani. Gama lami Ken Sichaka ngokalokhu qale iBlack Life TV. Asiphinde sibonane ngokuzana sale kahle.